Babukele makhaya sanibonani Dumelani molweni Absheni igama lami ke bakwethu nguTufu the one and only bafethu kuyona ke ikwaDukuza TV ekhona lana eStenga kwaDukuza namhlanje ke bakithi niyazi izulu omnyama ukuthi cha bafethu sikhonela ukusiza wonke umphakathi bonke abantu abadinga usizo lethu ndawo zonkana bakwethu siyafinyelela niyazi ukuthi ngokubambisana kuningi futhi kuningi esingakwenza nje together bakithi we are one we South Africa yethu yonkana namhlanje ke sibiziwe sasabela khona la kwaBhengu eStenga iseStenga kuphi la kwaSawoti eStenga kwaSawoti sikhona ke namhlanje entshaweni njengoba ke sikwaDukuza bakwethu sifinyelela yonke indawo nawe lapho khona ungasibiza futhi uthi no nalo udaba lwami lukanje namhlanje ke sibize uMr Bhengu wasibizela khona la kwaSawoti eStenga sizoluza udaba lakhe ngizomnikeza ithuba akhulume asichazele ukuthi ngempela ngabe usibizeleni uMr Bhengu ngizocela ke Mr Bhengu uqale nje ngokuzichaza ukuthi ngabe ubani uMr Bhengu. Sanibonani babukeli amabona kude kwaDukuza namaphethelo igama lami nguthula bona ngakwaBhengu ehlala la endaweni yenkosi unzwakela ukhushwayo maqhama uDube entshaweni so ke ngibone abantu abaningi besizakala la kwilembe kwaDukuza TV so ke ngase ngithi nami ke ngokungaphatheki kahle ngokwempilo ake ngicela ukuthi ke ngibabhalele ukuze bakwazi ukuthi basondele njengoba sebesondelile namhlanje ukuba nami ngizokwethula nami owami ukukhathazeka ohlangothini lwempilo engahambi kahle. Siyabonga babubhengu ngale nje kokuchitha isikhathi ke babubhengu mhlambe ke ungahlala nje odabeni ukuthi ke mhlambe ke engabe konakele kuphi kwenze njani mhlambe isiphi lesisimo esikwenze wathi cha ake ngibhalele abakwaDukuza TV ukuze nami mhlambe ngithole usizo ngoba ngiyangibona abantu besizakala mhlambe nje ukuhlala nje odabeni babubhengu sivele nje sihlale kulona ubachazela abantu ukuthi mhlambe ke ngabe ikuphi lokho ofisa ukusizakala kukhona. Kahle ingqikithi yami bengumuntu ehambela enza konke njengamanje angisakwazi ukuhamba sengihamba ngewheelchair lenyanga le ngihamba ngewheelchair inyanga ka14 iqala kuphika indaba ke balaleli ngonyaka ophelile kwakula koMay bengilokho ngikuzwa nje ukukhathazeka emzimbeni ngingakwazi ukuhamba kube ngathi ngihlatshwa izinaliti enyaweni okwangiholela ekuthenini ekugcineni ngicine ngicela omunye ubaba omfundisi nengimhloniphayo nengikhulele phambi kwakhe ubaba uButhelezi abantu abaningi bayamazi ubaba uButhelezi so ke ngathumela ingane ukuthi azingicelele yena nangempela wafika ngokukhulu ukusheshsha ngafike ngalibeka usizo lwami kuye wangithatha ke babuThelezi wangisa kudokotela kwaDukuza. Ngabe ubaba uButhelezi lo uyini ubaba uButhelezi? Ubaba uButhelezi umfundisi uyiarchbishop ebandleni aphinde futhi abe umelaphi wendabuko. Yebo. So ke ubaba uButhelezi ke wangisa ke kuye ke lo dokotela wafike wahlonza ukuthi umgogodla wami ubone ngathi womile. Negazi ke alikho kahle hle emzimbeni wami uyazi ke nawe ukuthi uma ngabe kukhona into ekhona emzimbeni musakwazi ukuzenzela zonke izinto ukwazi uzenzela zonke izinto uyithathele kude lonto ungayilokhuza ungayinaki nami ke kwaba kanjalo kwahamba kwaze kwafika ngaficwa leso simo ke sokuthi ngingabe ngisakwazi ukuhamba ilana ke ngagcina umndeni wami ungithatha ikakhulukazi unkosikazi futhi ngifisa nje inkosi imbeke ngendlela angenzela ngakhona izinto uyanginaka ayikho into angayenzi okay wangithatha ke umsakazi bangisa esibhedlela la engafike ngalaliswa khona bafika esibhedlela bangipompa igazi la emgogodleni base befika bethi ke bathola iTB ispine TB ngokuthi ke yayingekho into engangayenza ngaba umuntu ongasalenzi iqiniso sengifikile esibhedlela ngacela ipass out ongangokuthi mina nomndeni ikakhulukazi unkosikazi yamphatha kabi lonto ngoba wayibuka ukuthi kushuthi angikufuni ukusinda kodwa
ngacela ipass out wangidedela udokotela emveni kokuthi kubhalwe incwadi ukuthi angingaphuma nangampela ngaphuma idate engangishilo ukuthi ngizobuya ngayo angifuni ukuqamba mangabalaleli angizange ngibuyele ngayo ngoba ngangithe ngizobuya ngomhla ka22 owabe sekwenzeka ngasihlalela mhlambe ke babubhengu ukubuza nje kancane ungabe yini le eyenza ukuthi mhlambe usho kanjalo kubona ngiyaxolisa ukuthi ngilokhu ngijump into eyayenza ukuthi ngicele kanjalo thina abantu sizwe simpisholo sinalezo inkolelo zethu ukuthi fanele mangabe kukhona into ezokwenzeka emzimbeni wakho noma ungayazi kahle hle ngoba phela mekwakhulunywa ngetheater uyayube nokwesaba so ke ngifuna ukuthi ngoshisa impepho ekhaya ukuze ngoba phela isizwe simpisholo abaningi bakholelwa emsamo sinemsamo eyahlukahlukene nangampela ke yabhalwa lo ncwadi ababeyifuna ngase ngiyalokhuza ke ngiyabuya idate le kwakufuza ukuthi ngibuyele ngayo emumva esibhedlela iyafika yaze yadlula mhlambe kwaba sekula komhla ka15 kuya mhla ka18 kwangixina ukugula ababake besakhuluma lutho kwabomndeni kakhulukazi unkosikazi okuyena umuntu impela ohleze engakumina ngaso sonke isikhathi so ke bangithatha bangisa esibhedlela ngafika ke esibhedlela ngafike ngalala futhi la futhi abaphinda futhi bangidonsa khona ilokhuzana amanzi emgogodleni kodwa kwaqala odokotela engagcina sengixabana nabo ngathetha nabo ukuthi bayahluleka ukufaka inalithi bafike bayifake bethi akameji la kufanele imeje khona ngase ngithi ngicela babiza udokotela omkhulu kunabo wathi mayifika wafika wabaxolisela wangithinta kanye wayifaka inalithi wabuya nayo ilokhuzana yamanzi lawa ayefunakala base bekuphuma iCD kwakula ko12 ebusuku unkosikazi wami nomunye ubhuda kwaZulu bakhona njalo bahleli kwaze kwathi late ke yafika umfana wazobalanda ngemoto okay ke ukuqhubeka ke ngabe sengisiwa ewodini yabantu beTB ngoba kwase sekubonakala sekuhlonzakela ukuthi ngampela yini le engiphethe okay ke ngaqala ke ngadla ke amaphilisi eTB kuze kube namhlanje ngaphuma esibhedlela ngiphuma ngendlela eright ke manje ngabuya ngazolala la ekhaya empini ngalokho ngavembuka ilonda enyaweni vele ngumuntu onoshukela emsakazi ngavembuka ilonda enyaweni kwanzima ngangakwazi ukwenza lutho unyawo lami lwathi umuntu beke phansi luvuze kunuka indlu yonke ayi unkosikazi nodadewabo nomfana bahlela ukuthi fanele ngihambe ngibuyele esibhedlela wathi mangabe ngihambisa kwaDukuza basebethi esibhedlela bathi bazonqamula imlenze ngoba lokhu kufa kuyakhuphuka ayi kwakhona ukunqaba ukuthi no sayokhuluma ekhaya sibonisana ukuthi kwenzana lokho njalo umsakazo fanele nguveze ukuthi kukhona nomzala wami ohamba ngewheelchair ohlala eThembeni naye wanqunywa umlenzo wodwa waphinda futhi nalo omunye kwanqunywa uwafu welokhuzana womlenza so ke nathi ke la umndeni wami lo la kakhulukazi unkosikazi nondodana babe besebeba nokwesaba ukuthi kanti la ekhaya bonke abantu sebezohamba ngelokho banqunya imlenze awabe sebengithatha sebengisa kuphi sebengisa esibhedlela eShowe ngikhumbula kahle ukuthi kwakumsomluko kwawumsomluko nga-admithwa esibhedlela eShowe khona le drip lenencane ke umsakazi wami abafaka yona bengijova ekseni emini babengijova ekseni nantambama njalo kule bejova le drip le mabezoyishintsha nje bazofike bayijova hawu yonke lento eyayishiwo kwaDukuza ukuthi kufanele nginqunywe umlenze namanje umsakazi mhlawumbe ubonile ngutshengisa akutshengisa ukuthi ngake ngaba nesilonda okay ke ngaphuma ke kodwa ugcila nje kancane kulelo phuzu lelo base bethi inyawo zakho azinqunywe just because of ilonda nje bathi ushukela ngokwe experience yabo bathi ushukela ngoba zazi imnyama bethi yabo nje bakumnyama nje kukhuphuka ukufa ushukela hayi mina ngahamba ke bangiyisa ke eShowe nje bangeke ngachaza la bafike ngalashwa khona lokhu ngalashwa ayiphindanga inyawo zangihlupha kuphela nje ngihlushwa ukuthi isingezansi ukusuka nje la okhalo ngibheka lezansi angizwa lutho
ama nerves ya work onhlobo kuphela into eyenzeke baye bekusho-ke lapha esibhedlela bethi musanyakaza kanjani ama space kanjani njani kuvele imilenze ivedana inyakazele nje inyakazele ingakho kwesinye isikhathi embhedeni mangilala angilali nomuntu ngoba mengilala nomuntu vele mekwanyakaza umbhede kunyakaza nami ngiphaphame ngoba kwesinye isikhathi lento inyakaze kube buhlungu yabo ngize ngikhale okay ke uthe kwesithathu ngabona ukuthi ngiyagula ngempela ke manje ngayicelela ngangihleli kuwo lo sofa ngacela ngathi mama ngicela ningihambise mina ngayisese ngiyicelela ngathi mama ngicela ningihambise esibhedlela hawu yini manje semini yonke kade uhlela ukuthi nayi angizizwa kahle mangaqamba mangikhumbula nje kahle it was on Sunday nangempela ke bangithatha bangihambisa esibhedlela mangifika esibhedlela baphinda futhi babuyele emuva bazongidonsa lamanzi lawo emveni kwalokho badonsa kuphi manje bakudonsa kuphi la eStenga ekwati la esibhedlela eStenga bakule eshow cha bangidonsa la eStenga angikucacise umsakazi ukuthi esibhedlela kwaDukuza ngilale kabili ngaphambi kokuthi ngihambe ngiye show ngase ngiyabuya futhi ngabuyela futhi eStenga futhi la futhi abaphinda sebengidonsa khona futhi ke amanzi emgogodleni okay ke ngase ngiyahamba ke sengiyolala base bethi ke uzofika udokotela wakwa Euro uDr Bodoza nangempela ngakusasa emveni kweinsuku ezimbili wafika udokotela wafika wangibuza ngathi nayi mina uBhengu wasethi hayi ngizodila nawe 1 tholakala ukuthi unomgogodla 2 khona kufanele sikuthole ngoba engathi kunensolo engathi kusenensolo ukuthi engathi une prostate cancer ngathi mina dokotela nginikele ngakho konke ngicela uwenze nangempela kwahamba udokotela wabuya nomunye ubhuti oyimenesi bafike bangilokho ngangitshela ukuthi ke mina umsakazi ngizokuye theater ngoba phela ngangisaba ukuthi ngiye theater kanti into nje abazovete bayenze khona la nangempela bangenza ngalala amasonto amathathu ke lokugcina ke esibhedlela nangempela wabuya udokotela wazothi babuBhengu ushodelwa igazi emzimbeni kuzofuza ukuthi ufake amagazi nangempela bangifaka amapint amabili kwathi nya esethi uyangikhipha wasethi kodwa khona follow up asafuna ukuyenza nangempela wahamba uthe mebuya wathi cha baBhengu ngeke ngize ngikukhiphe njengamanje amagazi akho awakabi right nangempela ke baphinda futhi bangifaka amabili wayesengidischarge ke ngosuku lwesithathu kwasho ukuthi ke la esibhedlela sekukhona abantu abagulayo esilele nabo sesifana nomndeni ngabe ngisaphuma ngalolo suku ngathi nayi doctor ngoba wangitshela ekuseni ngabo 10 ukuthi uyangidischarge athi nayi doctor kuzohamba ngakusasa kunenkinga wathi hayi kulungileke nangempela ngalokhuza kuphela nje kunento eyayingihluphe yodwa eyayingihlupha kuleyo ukuthi sengikhohliwe igama lale wodi angisazi uqala angazi enibani uNosiso yedwa ayiwa ngangiphethe kahle kwangathi nje mhlambe ukubona umuntu angazi onjani angisukumisa athi angisukume ngimtshetha ngikwazi ngagcina lo sisi lo sengimnyanya ngiyaxolisa kodwa okay ngaphambi kokuthi siqhubeke la babuBhengu uthi lo sisi uyinesi uyini lo sisi lo sisi unesi ngagcina sengimnyanya ngixolise lokho balaleli ukuthi ngithi nginyanya omunye umuntu indlela owayenza ngayo ngoba ngangiyengimuzwe nje noma esehamba ethi ngeke sidlale wena ngaze ngagcina ngiyibuza mina ukuthi kukhona yini grudge anayo ayazi angazela yona noma into embi anganzela yona engake ngayenza kuyena okungangokuthi ngathi ngiphuma waye ngahlangana naye ngasemnyango ngiphushwa omunye umfana wakwaNgcobo omshana wami ngihamba nanonkosikazi wathi awu suyahamba ngavetane ngathula ngangafuna nje ukumkhulumisa ngendlela owayengihlukumeza ngayo engivusa ethi angivuke ngigeze ngithi mina ngikwazi mina ukuyigeza ngizokwazi ukuyigeza la ngasenhla athi ngizama ukuthinta einyaweni iqolo lapho tatheli yami lalingavumi inhlobo ngoba namanje ngifake nali ibhande engilifakile ngaphubuya ke ngeza la ekhaya into ke enye engikhathazayo nengicelayo ngicela usizo la ekhaya isimo sisafana nasekuqaleni okwenzeka ngathatha iloan ebank ngoba ngifisa ukuthi nathi la ekhaya sihlale
endlini engconywana kunalendlu kade sihlala kuyona. Nangampela ngayithatha loan ngawakho umuzi nanku khona uyabonakala. So ke isimo ke ngibhekene naso sinzima kakhulu balaleli. Fanele mayingena imali ngoba ngokwesikhundla esikhona la endaweni ngiyinduna yenkosi. So ke uma ngihola fanele ngilinde ibank lithatha imali yalo, lithatha imali lawo 1000 lako 900 nemali ebese kubuya ngilinda uma singcwabisane lo webhokisi ngoba phela fanele uyilungiselele nawe into mawusaphila ungabi nehlazo ekugcineni. So ke kugcine bafanele bathathe. Nginengane efundayo iyagibela kufanele ikhere futhi ngaphekwa lokho. Okay ke anginendaba kakhulu kangako ngokwe TV kodwa ngawehlisa ama channel ngikhokha 150. Ukudla ke bandla ngifuna lokhu kusho ngokungenamahloni. Kunomfowethu wakwaNyaba uSandile osebenza emaphoyiseni uyiforensic. Wayinikelela umntakaNkulunkulu wathi akukho angeke angenzele khona uma ngabe ngimtshela. 2 ubehleze ngaso sonke isikhathi ngisibuka mina ukuthi ngiyafa ayitshela ukuthi hey ungasitsheli lonto wena sisakudinga sisazohlala nawe zitshela ukuthi uyaphila. So ngampela loya bhuti loya ngiyafisa ukuthi ngibe nokumbonga empilweni. Sengeke ngibe namahloni ukuthi ngikhulume naye. Kodwa unkosikazi ubeyakhulume naye kufika umama wakhe esilethele lokho asilethela khona. Nakuba ngiyaya etoilet ngaye usoyiya ngimfisela inhlahla ukuthi uNkulunkulu amgcine angashintshi kulempilo yakhe. Futhi ngisanda ukuthi ngoba isikhathi esiningi besebenzele eGoli ngisanda ukuthi la ekhaya angazi ukuthi ngomenzelani makuthiwa kuyibirthday yakhe ngoba kushuthi wabuye eGoli wabuyela mina ukuthi azobheka mina. Sifunde naye Lloyd sikhula nje naye namhlanje uyena okwazi ukumisa umndeni wami ngokuthi abe khona izinto angenzela zona. Ngiyafisa impela balaleli ukuthi nimbone naye ngenhlahla nje uNkulunkulu usenzele izinto zalula ngesikhathi ngilibeka udaba singakangeni la emoyeni. Ngiye ngaliveza basebethi nabo intatheli ziyafisa ukumbona. Ukhona ke balaleli nizombona. Uyena ongaziyo ngilambile, uyena ongaziyo kweyikathi uyaza phone abuza ukuthi amanabukeni ase right yini ngoba balaleli fanele ngikusho lokho. Ngifaka amanabukeni. Amanabukeni ahamba ngihlule nami ukuwathenga ngendlela eyisimo esingekho. Ngiye ngazama ukuxhumana nomeya wakwaDukuza ngimcela kodwa umeya akaze afike la kumina nezimo ezikhona. Kwenye inkathi ngikhulume nomuntu ngicela ukuthi angithengele ngoba ngiyasaba ukucela imali kodwa ngeke ngithi nje umuntu akube uyena ongithengelayo lonto angilethele. Bathenga abantu baletha abanye ukuthi baletha amanabukeni ezingane bese ngimfonela umuntu ngithi hawu lamanabukeni masekhona eslip ngicela unginikeze ngihambe ngawashintsha ngamanabukeni athi umuntu angiwathi ngithengile nje mina ngashiya kanjalo eslip. So ke agcine engasebenzanga mhlambe agcine ethathwa umuntu osuke simazi ukuthi unengane mase ethi mina cela uhambe uyongithengela amanabukeni. So kwaba isimo esinjalo yabona nje la okhalo ungathi khona uma ufasa ibhande baliqinisa kakhulu kimina kunjalo angizwa lutho kuphela ipain engengizwi lapha ezantsi enyaweni ukuthi inyawo zibhlungu lokho nje ngiyengizwa kodwa nje la ungangincinza wenze yonke into akuzwakali lutho. So ke ngiyafisa ke balaleli noma babukeli ukuthi ke ningiphe usizo kulesi simo engibhekene naso. Zolo lokhu ngiye ngahamba ngayocela lapha kuMamdlunkulu ngayocela ukuthi bangisize bangiphe ukudla ngoba ukudla ngikubona kushoda kuyaphela. Banginikeza ama-food parcel amaphakethe oplastic about 2. Ngabonga lokho ngabuya ngazobeka la
impilo ayisafani nakuqala. Mina kunabantu ebebengabangani bami, abanye bengenabo abangani, bengesibona abangani bami ebengiye ngibasize, kodwa namhlanje bayangibalekela. Yabona nje khona abaye befone, kakhulukazi abafowethu bamaqembu ezepolitiki, bafone nganoma mhlawumbe ngingawabiza yini ngamagama, baye befone bengibuza ukuthi nginjani, ngibatshele bese bethi hayi siyeza. Abanye bano 3 months bathi bayeza la, abakaze baze bafike. Abanye bakhuluma ukuthi hayi uyinduna, ukuthi ukholelwa kuyiphi inhlangano, thina sinendaba siyeza kuwena sizokulekelela, kodwa bakaze baze bafike. Kuphela nje uma bengibona mhlambe ngiya esibhedlela, umuntu vele ashalaza abhekele umona ukuthi lo uyakubalekela, ukubalekela nje isizulu. So nami kangibe ngisayihluphaka ke ngabo, ngivele ngiyibukele nje bona kube kuphela. Mr. Pengu, kukona konke noma kuyona yonke inkulumo osuyibekile lana, ngingafisa nje ukuthi ube specific ukuthi mhlambe ngabe iluphi usizo othi nje wena cha ilona sizo engilibheke kakhulu kumuntu efinyelela kuyena, le video efinyelela nje kuyena. Mhlambe ukuba specific ukuthi okay, usizo engalicela ngingacela ukuthi kube usizo olu 1 no 2 no 3, ngoba ngike ngakuzwa uthinta lapha na endabeni yokuthi nesimo endabeni yokudla nakhona akuhambi kahle. Bese kuzoba na ey'ntweni nje eziningi, mhlawumbe ungaba specific ukuthi kakhulukazi la ngikhala khona kakhulu, la ngajabula khona ukusizakala ila, ngoba nabanabukeni ngicabanga ukuthi nawo ezinye zezinto ezibalekile futhi lezo. Ngicabanga ukuthi singaphika kuzona zonke, mhlawumbe ungayimenshina zonke izinto ezona ezibaleke kakhulu. Yabona nje umsakazi, usizo engilicelayo lohlukahlukene kakhulu. Ukudla anginakho, angifuni ukuqamba amanga. Undodakazi wami njoba abuya hamba yohlala kusisi wakhe eThethe, lokho nje kuye kunganginikeza ukuthula ngoba phela udadewabo omdala uganile eThethe. So ke ngokucabanga nje ukuthi mhlawumbe abasemzini bathi awubheke lo uzogana kanye nengane yakubo, okuyinto wrong. Usizo nje engilifisayo ukuthi mhlawumbe ingane yami isuke phambi kwami esikoleni iphinde futhi ibuye futhi phambi kwami. Mhlawumbe ngizothola nje umuntu ongangisiza ngokungilokhuza ukuthi ayigibeze. Nanokuthi ke khona omunye ubhuti osonta enyonini, uBishop umele isifunda saseThekwini wakwaMthembu, engathi ngilibeka udaba kuye. Wayibiza ingane yami wahamba wayoyithengela ukusuka phansi ecathulweni namasokisi, ithengela iuniform nje isethi yonke. Waze wayithatha ingane yami wayisa elokho KFC, wafika wahlala nayo, wayizama ukuyeluleka lapha nalapha ya. Yabuya ingane yami, ngajabula, ngamfonela, ngamtshela ukuthi mfethu ngiyabonga kakhulu okwenzile, uNkulunkulu uyokubonga. So ke ilokho nanani ke amanabukeni anginawo hlobo, ngiyahluleka kwesinye isikhathi ukuthi ngiwazame ngaphandle nje bade ngisho ngithi umnumzane uNyaba uSandile uyena ongaziyo amanabukeni mengenayo, nomunye usisi olapha ya eGledo station uMakamiso, naye futhi uyebe nesandla uthi njalo ngomhla ka-25 emakuhola umyeni wakhe fanele makangithengele lamanabukeni. Ngiyabonga kakhulu ukubona bobabili labo bantu ngoba batshengisa ukuba nozwelo nothando. Okugcina ke umsakazi usazoqhubeka nombuzo, ngiyafisa ukuthi ngidlulise lokhu ukuthi ngomhla ka-23 ngiyolala esibhedlela kwaDukuza kuyo lenyanga, ngoba abakushoyo abelungu bathi ngesikhathi kubuya imphumela yelokhuza yezicubu bathi ngine prostate cancer. So ke base behlela ukuthi ngihambe ngiye eEdington ngomhla ka-24 ngiyohlolwa wonke amathambo omzimba ukuthi bisisabalale kangakanani. So ke ngiyafisa ke ngaba belaphi bomdabu, ungaba belaphi besilungu, uma bengakwazi ukungisiza ngikwazi ukuthi ngibuyele esimeni, angisakwazi ukwenza imisebenzi yesizwe, angisakwazi ukwenza lutho. Uma nje bengangilekelele ekutheni mhlambe ngikwazi ukubuya ngihambe, noma ngabe sengihamba ngeinduku ke nje kuphela, angihambe nga wheelchair, ngoba yabo le wheelchair ingiqilaza kakhulu,
iyangigqilaza ngoba angisakwazi ukufinyelela esizweni ngiyokwazi ukuthi ngilungise izinto zenkosi. Okunye la cishe mhlambe ukhahlela noma uJobe uzokukhumbula lokho. Ngizele mina nginezingane, kodwa lezi ngane ngenxa yokuthi azimfuni unkosikazi wami azizi la ukuzongibona. Azizi ukuzongibona. Mangabe ngisesibhedlela ikhona ke enye ekifike izongibona, kodwa mangabe ngithi ngihlala nayo phansi ngithi ngicela ihlele ifike lapha ekhaya, ithi ayiziboni ifika lapha ekhaya noma kumbe ikhulumisana nonkosikazi wami. Uma waye wadlula emhlabeni ngo1998, umbuzo engeke ngubuzeke kuyona, njengoba ungafuni ukufika uzongibona lapha ekhaya, yini kanti icala lika mama wakho na? Ngoba phela iqiniso limile lithi uma wakho lo uyena nkosikazi wami nengishade naye. Ngashadelwa mina abalaleli nababukeli nonke, ngashadelwa, ngasinelwa, yonke into ngayenza ngendlela, kodwa ingane zami zigcwele umhlaba wonke, ihamba zingikhuluma kabi, iqamba amanga ngami, zikhuluma yonke into engingayazi le. Abantu babuye bangibuze ngibatshethi angiyazi lonto, azikaze zize ifike. Bakhona oMpumi bahleli lapha kuthiwa bahleli koQuba, bakhona oZimbili bahleli bayiganisa. Ziningi ingane zami, ngisho nezabafana, ingane ezisacishe zingilalele yilezi ezise-under age ezingilalela. Nomfana ke lo mdala ngithi ke uyayangehlisa nginyuseke, uyena ke o hands on kumina ngalendlela lena eyisimanga. So ke udaba lwami nje lumi lapho, ngiyalifisa kakhulu usizo ongaba nje nolokhuzana, ongaba umsamariya olungileyo. Ngiyabonga. Yebo Mr Bhengu, ngale kokuthi ngoba vele sesayiphetha, ngizocela ukuthi usinikeze mhlambe ke njengento osingaxhuma kuyona, mhlambe othole le video mhlambe bese ke akwazi ukuthi mhlambe akuxhume mhlambe njengezinto ezinjengeinamba. Inamba ke balaleli engitholakala kuyona babukeli 081 80 49 112. iya WhatsApp le number, iyafoneleka futhi. Asiphinde futhi. Inamba ngizocela ukuyiphinda ithi 081 80 49 112. iya WhatsApp, iyafoneleka. Ngiyabonga. Yebo. Ake si embukeli lapha ekhaya nangu ke ubhuti okuyena bakithi osefake isandla kakhulu, sesizi kakhulu uyena ke uMr Bhengu. So ngicela ukunikeza yena ithuba manje. Nginibingelele balaleli, ngisandile wakanyaba lo khulumayo khona la endaweni yaseNtshawini, umakhelane wenduna uBhengu. Ngiyezwa la uMr Bhengu usesitshele kakhulu ngawe, sesizwile kakhulu noma besingakaze sikubone, kodwa ke selizwile igalelo lakho, sesizwile igalo lakho elikhulu. Sithi nje namhlanje sicela ukuthi uqhubeke nomsebenzi omuhle owenzayo. Ukuphosa lapho awugcini ngokuthi umuntu uyamazi, kodwa ugcina ukuthi umuntu noma ngathi usebunzimeni uyakwazi ukumkhumbula, wangasho ukuthi hayi ngoba vele umuntu osehleli phansi, umuntu ongasakwazi ukusubuye obengisiza ngani mangithi ngiyamsiza, ngoba esikhathini samanje sesiye sisinza umuntu ngoba sibheke something ukuthi nami uzongisiza. So esimeni akabhekene naso njengamanje awukwazi ukubheke lokho, kodwa uthe angiphose lokho ngangamandla ami njalo, ngoba sesizwile igalelo lakho, ilokho ekhalile ngawe kusukela sifikile wathi hayi usengisiza kakhulu, sengiphilela yena into akayishilo ukuthina. Mhlambe nje usungasibekela nje kafushane ukuthi hayi into ekwenze nawe wacabanga wanozwela ukuthi no, angiphose lokho engiphosayo, ngimlekelela uMr Bhengu. Ngicela ukuphosa kwena intaba. Ngibonge umsakazi. Ngizoqhamuka nje namagama amabili. Elokuqala lithi ingane engakhali ifele embelekweni. Nelithi umuntu ngumuntu ngabantu. Kuleli lokuqala igama uthi ingane engakhali ifele embelekweni umsakazi. Into engiyibonga kakhulu kuba uBhengu ileyo ukuthi mayibona ukuthi khona la adinga khona usizo, akwazi ukuhlaba ikhwelo, asho ukuthi bafowethu naye kusho ukuthi thema ibheke ukuthi nabantu mhlasimpe engikhule nabo abangaziyo, abangeza ukuthi mangikhala kubona mhlasimpe bathathi bayohlekisa ngesimo engibhekene naso. Wathi maye ngithinta kwaqala ke lapho uthi hawu bengazi bethi kunesimo esikanje, ngathi besaqala isihamba odokotela kufuneka imali eyakompangeni,
muya usenza into zesintu nezinto zesilungu kuye kuthi ukubiza ngala esintweni asho ngithi hayi uyisho ukuthi ufuna malini ngiyikhiphe leyo mali ngenxa yokuthi sifisa ukumbona elulama kule yokuthi ke umuntu ngumuntu ngabantu umsakazi njengoba ngumuntu nje nami ngikhulele la entshaweni kungakabi nje kusase udaka izindlu ezodaka siphuma kuleso sikhathi so ngalesikhathi esikhulu uNkulunkulu esipha lokho asipha khona ngikholelwa ukuthi uNkulunkulu lokho sakunika khona akakuniki ukuthi ukudle wedwa ukunikela ukuthi ukudle nomndeni wakho nomakhelwane so ngikhulenge nginalokho nje emqondweni nangendlela ke nje engikhuliswe ngayo ekhaya ukuthi omunye umuntu awumbukeli phansi olusizo lomunye umuntu nawe ulithwale ngoba ngelinye ilanga uzomdinga ingakho ngithi umuntu ngumuntu ngabantu so kukho engikwenzayo kukho konke engikwenza ngikwenza ngaleyo nto ukuthi umuntu ngumuntu ngabantu nginalenkolelo ethi mawufuna ukusiza umuntu boshiya ikhamera ekhaya kubhlungu ke ukuthi mawunawo amandla okwenza into ethile zikhona izinto ongayiqhakambisa kodwa into ethinta impilo yomuntu awukwazi ukuthi uzothi mina ngenza u1 no2 no3 ngikwazi ukwenza lokho uNkulunkulu asengipha amandla ukuthi ngakwazi ukwenza akufani nokunye mhlasimbe iminikele ngiye ngiyenze nje mhlasimbe ukupha izingane imjezi ngisanda nje ukuthengela izingane zangala ngihlala khona zamantombazane ijezi lebhola lamantombazane netball nezabafana under 17 kodwa lokho kuthinta umndeni ngicabanga ukuthi ukuvikela isithunzi sakhe ubaba uBhengu ngeke ngisho ukuthi ngenza u1 no2 no3 Ikezwakala baba nakho usumention okuningi ukuthi ubuye utetela nemjezi usiza ingane mhlawumbe ngabe uyini ubaba emphakathini ngilungu lomphakathi hayi kulungile Mr simple okunaba nje kancane ngikhulelela entshaweni 1995 ngayongena kwezombutho emaphoyiseni 2006 ngase ngiphuma ke sengena lezo kuphenya ke laba bathi abacwaninga emabhuku ngingenza lo msebenzi ke silwisa kakhulu inkohlakalo nokukhwabanisa kona umsebenzi okanye umkhakha engikona hayi siyabonga kakhulu kuthi Mr Phakathi ne Unyaba imini ngabe uphakathi ngomthathaphi uMr Nyaba siyabonga kakhulu Mr Nyaba engakusho nje manje sesigoqa sesivala sithi nje uNkulunkulu akubusise okwenza kulomndeni engathi nje uNkulunkulu engakwandisela ngithanda negama olishilo wathi umuntu ngabantu awubanga nakho lokho ukuthi uthi hayi ngomsiza ngiyabo nje into enjalo but wamsiza wasondela eduza nje obushilo ukuthi safundana omunye engaba nepride naye uMr Bhengu siyabonga ukuthi no mengabe sesimene esikanje akakwazanga ukuthi athi hayi ngeke asaba ukuzehlisa uthi hayi no mfowethu ngoba safundana nawe sibe sishawe lonto sabantu sithi hayi ngeke ngizothi ngiyazehlisa nje ivele nje yabo nje aphakame ukuthi usengisizile but wamthobisa uNkulunkulu wathoba wayehla nawe wakufica uNkulunkulu uyinto eyodwa unalo usizo unozwelo nabantu siyabonga kakhulu baba uNkulunkulu akubusise siyabonga Mr Bhengu siza kuwe baba amazi okugcina lawa cha nami ngithi angidlulisa ukuthokoza okukhulu ukuthi namhlanje isifiso sami kade ngisifisa ngisilangazelele senzekile uNkulunkulu mkhulu ngokuhambela kwenu la ekhaya ngikwazi ukuthi ngiveze okuyisifiso nesicelo engifisa ukuthi makwenzeke ngiyabonga kakhulu niNkulunkulu anikade anihlenge kuzo zonke izimo ezikhona umfowethu ke ubuyabe usihlalo eqenjini leMKP so ke ngiyamphakamisa ekutheni isihlalo sakhe asihloniphe kuze kube phakade uNkulunkulu angigcinele yena ngiyabonga amen hayi mbukeli lapha ekhaya siyabonga kakhulu bakithi ningakhohlwa ukubukela abakothi kwaDukuza TV ekhona la kwaDukuza nawe noma ngabe unaluphi udaba abakothi ungasibiza sizosabela danko